Ugive up bhuti ukutshela iqiniso kuyakufica. Empeleni nje uma umuntu empilweni kunento oyithanda eyigugu kakhulu kuwe kufika isigaba sokuthi lokhu uyizama ngenzeki. Ngempela ugcina ulahla ithemba uyabona. Kodwa ke ubusuphikiswa yikho ukuthi into mayiswe ngempela imile kuwe ingaphakathi nasemzweni yakhe egazi lakho. Kuyakwehlula lokho ngempela ugcina impela ke ilokhu uzana ke iphikisana ukuthi uyabona ukuthi usuhlula uthando ukuthi lento ikuwe hayi ngoba nakho wenzela umuntu othile. Kodwa ngempela bakuthiwa ngwenzela umuntu othile noma uwenza nje ukuthi ubana bathe ubani yenza mhlawumbe ungafikela indlela okwazi ukuthi uyiyeke. So nje ngempela lokho kuyaficana ngifuna uqamba amanga. Kuyikho kuyikuthi kwesinye isikhathi ke uye uziphe indlela uma usuku umuntu okubekezela ngoba ngiye ngithi mina mangisuke ngikhuluma ayikho impumelelo ngenamlando ngabo. Kunezinto eziningi ezenziwe ngabantu kodwa uma ungathi uyabheka beze befika lapha bafika khona kuningi abangaxoxela khona ungagcina ubona kulokho mina ngibhekene nakho ngiyitshelwe ukuthi ngithi kunzima kulula kakhulu uma kuyikuthi kunomuntu okwazi ukubekezela into efana nale kodwa namhlanje usesemathubeni amahle kulokhuzana. So ke ezinye zezinkulumo mhlawumbe lezo ezigcina zikwenza ukuthi ube nalolo themba lokubheka ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga kukhona okuhle uyozuza ngalokho. Wakini umlabalaba? Ay angilungise ngempela lapha ngisho ngoba abantu abaningi bayadideka. Angiqale la umlabalaba wakwethu. Umlabalaba lama mina. Uzemva wami kumina. Nje ukusebenzisana kwethu ke futhi ke nje ke kukhulu kakhulu ngalendlela mhlawumbe ngenguxa abanye abantu abengazi ngoba kukhona abantu bebenokudideka la kumsebenzi kamlabalaba. Ngaso sonke isikhathi ingoma esiku track number 7 icula ujikelele. Ujikelele uyidlalela isiginci ayicompose yena enza ama backing iziphela ingoma. Engazange azathinte lutho umlabalaba futhi engazi umlabalaba ukuthi ujikelele uzothini kule ngoma.
ngokunjalo naye umlabalaba engomeni kajikelele udlala isiginci umlabalaba ayilidele aphinda ayibheka ayiqede njengoba track 7 nakuye lokho kuyindlela esakwenza ke nje ngokubonisana naye sobabili ukuthi njengoba sikhona sisobabili senza umculo engicabanga ukuthi yithi senza umculo weginqa ekhaya ngoba ukucula ekhaya ngizothi sicula sonke ngoko nje kwamathalent ukuthi uma ngathi usifice sicule ekhaya uyozwa nje ukuthi hayi umuzwa wabaculi yabona efaka ivideo kushaya isicathameni impela bekumsebenzi so kuyinto ekhona ke lokho kodwa nje lokho sasikwenza nje ngendlela okwazi ukuthi egcina kwakhona njengoba singabandawonye kuningi ezinye izinto mhlawumbe eziyofika phakathi kwethu omunye umuntu ayikhuluma bebe nendlela abantu okwazi ukuxova so lokho kuyisibophezelo sokuyikuthi uma umuntu enengoma komunye uqala kokwazi ukuhlukana ukuthi uzothi ufuna ukukhipha ingoma komunye futhi sobe kuyobakhomba abantu ukuthi sesesixabene so lokho kukukhombisa ngokusobala ukuthi noma kuthiwa ingaba kuphi ungakufica emqondweni wakho kodwa ukhumbule ukuthi kunento abantu eyovela ibacacela ikhombisa ukuthi nina senidonsa ngolunye ukhala so lokho kuyindlela ke esakukhanda ngendlela okubumba ukwazi ukuthi akube khona ukuxhumana kuzoba khona kuzoba kuhlezi kukhona ngicathi futhi emlandweni abekho abantu nabala bake belamana abenza njengathi ngabo so kuyinto ke leyo esayikhandela thina ngendlela okwazi ukuthi ngempela sifuna lokho esikwenzayo abantu bekubone siyimbomba sendawo nyesobabili uthini kuwe ukubona umlabalaba umusic wakho lokho uqhubeka kanje ngiyazi nawe benenkinga efana neyakho kodwa sibonile abantu from 3 years manje sengathi umuntu uqala ukufika manje naye kodwa bakukhombisa ukuthasela kakhulu kodwa and uyakhula izinga kunjalo impela nje nokukutshela iqiniso ukuthi yazi umlabalabo ukuthi uyena umuntu waqale enza amademo ekhaya ngengoma zabaculi mangikhumbula kahle waye umuntu othanda kakhulu ingoma kaMuhleke ama remix yabo nje ethi sinqephu impela afaka izwi lakhe bese emakhaya nomzukulu umuntu nabo futhi babenza istory sifanayo ngoba nomzukulu wayijwayela ukusebenzisa ingoma kaBhuti ukhulekana amalinda uyabona bafakile lokhu uzana thothi kunemidlalo ebakhona mina ke bengesiyena umuntu obethanda ukuya kulezo zinto lezo esengisho ukuthi vele yibo abantu abaqala ukuvelela ukwazi ukwenza into eyomaskandi ngalolu hlobo ababenza ngalendlela ababenza ngayo kodwa ukuqala kwami ukungena e-studio yimi ngangena nabo ukuqala mina ngangena kuqala kunabo ukuzokhipha i-album ama-followers bona babeka senza le ngalendlela engisho ngayo so nje ke ekubuye ephuzini lakho Manqele kungijabulisa kakhulu ngizwa ngifikelwa zinyembezi kakhulu ngokubuka la sisuka khona ngokutabalasa senza lokho esikwenzayo ngoba besikwenza bebebambalo kakhulu abantu bebeseduze kwethu besibona senza lokho esikwenzayo mhlawumbe nabanye bebengenalo ithemba abanye beyitshela ukuthi futhi ngeke kuze kulunga kodwa ngoba uzoshaya lengoma ethi Zumbara Pepe sekuze kwalunga nakimi ngempela kusikhumbuze emuva sibhekela siboya khona ukuthi kuningi kakhulu ngempela besikwenza kuyimizamo uma sekufike isigabeni samanje ukwazi ukuthi ngempela abantu bekubone lokho kungijabulisa kakhulu mina ukubona ngoba ngicabanga ukuphumela kwamlabalaba ukuphumelela kwami ngoba egcina kwakhona nje obekhona ukuphumelela kwakhe kusho ukuthi exhibeni kwethu kwaMandwandwe ibhodo seliyayiziko so angubheki mina ngendlela okuyikuthi ukuphumela kusafana ngobuke kabi ngoba ngesingathi yena ngibona izinto zakhe ezichuma kube khona okwenzakalayo kuyacobezela kwethu